Oh, hey. Hawu. Ngase Yini futhi? Kwenzakaleni ku? Oh, ay lutho sisi. Vusi ulimele, usho ukuthini manje kwenzakala? Akusilutho nomalanga. Qamba amanga futhi. Indaba uthanda ukufaka ikhala lakhe endabeni zami. Kulungile uma ngitshela ukuthi wenzakalani, ngiyotshela ubhuti Sifiso yonke into. Show uBra Mike. uBra Mike. Why? Indaba. Nomalanga. Ukuthi uye wathola ukuthi yimi ngitshela ubhuti igama lakhe ngamhlanganisa nayo yonke le. Wathi uyakushaya vusi. Nomalanga. Fanele utshele ubhuti Sifiso. Cha, ngiyenze lonto. Ungishayile kulungile iphelile yonke. Vusi, uma ungamtsheli, ngiyomtshela mina. Manje vusi. Nomalanga, noma inkinga yakho. Ufuna ubhuti ahamba ayole noBra Mike. Ha? Hey. Yilo noBra Mike ngilulana naye. Hayi sayikhulumela nje sina nomalanga. Yazi, hayi akuselutho Buza umbuzo. Uma ngilana noBra Mike ngobe ngilulana naye. But nje wangisho akusilutho mina nomalanga sasikhulumela mhlawumbe ungafuna umuzwa amandla uBra Mike noma ungaraji sasikhulumela nje kuphela akusilutho ngisho. Bhuti. uBra Mike ushaya uvusi. Ushayela. But akuyona into enkulu. Lalela. Nje ifela ukushayela uMike. Njengoba ngisho but akuyona into enkulu. Ngoba baba angifundisanga nhlobo. Ngoba ngibuyile manje ngedegree. Kodwa ubaba wami ozala mina ngamanafi nokuthi ngimlekelele. Uyabona-ke manje ukuthi kungani into ngingayithathi kancane ngaraje. Ngoba ayiyona umdlalo. Right? Hayi ngiright cha. Right. Indaba uzalana. Ngiyakubona ukho right ngaraje. Nawe umuntu lento yakudla ngaphakathi. Kodwa ngiyakucela-ke mntaka baba. Nokuthi lokho sibhebhana ngicela ukuthi ungilekelele siphile usubaba. Ngicela uyakhuluma naye. Ngibhekana njengamadoda. Umncenge. Ngiyacela.